Inkosi yaseKuphakameni. Ngizothi nje kancane, angizoshumayela kakhulu. Kade ngangishumayela sukela ngaloya nyaka nangaloya nyaka nangaloya nyaka. Hawu, kanti akuyekwa. Yayisho njalo inkosi yaseKuphakameni. Ngizophinde nginibingelele. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yaseBuhleni kwabaNazaretha. Ngizawucela isihlabelelo sama-82. Esiye kuphakame yesiyogcotshwa sani amafutha omusa soyana soya na soyana na soyana soyana Phezulu izizwe zimenyile wezonke kuphakame nathi masihambe uJehova soyana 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 soya na soyana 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 kweliphezulu yizanini webakho sisiye ekuphakame yenathi asihambe Ngicela uNkulunkulu angithethelele ngokuphula isihlabelelo sakhe. Abantu bakhe ngibona bashiswa ilanga. Mina nginempandla sengeze ngafaka umhelane lo. Hhayi empandleni-ke uma kushisa kanje, uyazi umfundisi uNdimande kuba nzima. Ngcono uma ufaka umhelane lo kuyokuthi kancane, kodwa nawe uyajulukisa la phezulu. Nomkhulu wayenempandla, athi amaNazaretha esehlubukile ekuphakameni, athi asimfuni nanempandla yakhe. Hey, kanti abazi ukuthi umuntu uzele. Uyazi uzele umuntu. Wawazi kuba khona uphakama wena osuka endlini yelanga. Ongakaze ayise noyedwa umuntu ongashembe enkantolo. Kodwa silokhu asishile isigubhu kancane. Sishaya isigubhu. Sishaya isigubhu. Ulalele kodwa ulalelela kude. Kodwa siyashaya isigubhu. Mawulalelele kude uzwe singasekho isigubhu nabantu bengasekho. Uzomunye ekhuluma lapha ethi hawu nangu lo muntu ngiyamzonda. Thatha inkemba gawulwe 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 kuthiwe kuphelile ngaye. Kunomuku ukuhlabelela singazwakali isigubhu, uphinde uhambe hamba amabanga amabili amathathu, uhambe uhambe uthi uyezwa futhi uphinde usizwe isigubhu silokhu sishaya sithi wongane uJehova. Ngokuba elungile umsa wakhe. Waze wahlala phakade ngokuba awuhiya baba ha aho awubongani uJehova wongani uvango kuba helu ile sawakhe awaze wahlala phakade ngo wahlala phakade yena ngo ngokuba Ngikhuluma ngegama elibizwa ngomona. Umona, jealousy. Jealousy. Ngolimi oluthephe umona, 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 umona. Ngikhuluma ngawo ke namhlanje. Leli gama lilula umona. Ngolimi lale it's a jealousy. Imizwa ekumuntu. Ngike ngakhuluma ngelinye ilanga kunina bangcwele, ngathi uma ufuna ukuphila impilo enhle, you attract it, you just attract. Uma ufuna imoto uvuka ekuseni uye kwa-Mercedes, uye kwa-BM, uye kwa-Jago, uthi le moto ngiyayifuna, uyithande, uyibuke kube yakho. Zonke iy'moto enginazo mina kunjalo. Baye bazibuza abantu. Uphakama unje, uphakama unje, kodwa unakho konke. Baye baze bafisa ukuthi kanjani nebandla lakhe asikuboni ukuthi lingakanani, kodwa ayikho into angena ngoba I attract what I want. Mangifuna indlu ngiyahamba ngiye kulo mlungu odayisa indlu, ngiyibuke le ndlu. Uma uyibuka le ndlu uyithanda, kuzoba eyakho. Incwadi lengikhuluma ngayo ikhulunywa amabhiliyoni awu-2, bathi The Secret. Amakhehla ayaphila. You can go to any library uyifune incwadi engikhuluma ngayo. You attract what you want, you get it. Ngiza kule ndaba yomona, angikho la. Uma ngabe wena uzoba njalo ekuseni uyavuka ngiyahlupheka, uyavuka ngilambile, kuzokulandela ngoba kusho wena. Ufika la kumina uyacela, ngicela ukuphila, uhamba amabanga amabili sewuyazi ukuthi ngeke ngiphile, uyazisola njalo, ngonile, ngiyahlupheka, kuyangibhedela, ngilala ngophuthu. Umuntu umbuza impilo unjani, kuyabheda njalo, akazasho umuntu ukuthi ngiyaphila, ngiphilile. Ngifike ekuseni mina kubuhlungu isifuba sami, sibuhlungu ngendlela eyisimanga. Ngasibuka lesi sifuba esibuhlungu, ukuthi asifuni ngesontweni, isifuba asifuni ngesontweni. Athi ngiyesontweni-ke, angizange ngibikele umuntu isifuba sami sibuhlungu, angeke ngiyesontweni. Cha cha cha, ngikhotha uvaselina wami, hlala nginawo, ngihlukani nawo, khotha uvaselina wami. Sho njalo enye insizwa engangikhonza naye ebuhleni, eseyahamba emhlabeni, esasikhitha nayo, sihamba nawo 23. Lensizwa lena kwakuyasemaqhaweni eDube, yahamba lensizwa, inyanga ezulu seyizokhothama ezinsizweni ezathi zihambile ziyobeka inyanga yezulu, saseyihamba emhlabeni lezo insizwa, kushayisana amatekisi. Engagana ngisho ukugana lo nsizwa, sasikhida nayo, sithanda lokhu kuphakama, sithanda lenkolo. Namhla ngangazi nami ukuthi ngiyofaka iy'ngubo zakhona ezi-brown kanje, ngoba ngangithanda ukukholwa kwasekuphakameni. Njengoba ngihlala nginitshela nanamhlanje, u-23 ngisawunikelela, ngisho amakhosi lawa niwabekayo angabane wethu angakaze asonte, angakaze anikelele u-23 eniwaguqelayo, ayangeze egcekeni ukuthi nguphakama. Ithi le nsizwa kimi ngelinye ilanga ikhuluma, ithi, "Nhlanzi, ngoba uvaselina wabusiswa umqali wendlela, uba udla noma ungazange ubusiswe uzokuphilisa." Ngigula, ngithi mina ngoba le vaselina ubusiswanga, Nhlayisuthi, ngenze njani? Kulezo insuku kwangaselula ukuthi uyobona inyanga yezulu, inyanga yezulu ayisizokhothama, seyihlala nje ivele nje kancane esitezi. Akekho umuntu ozobusisa uvaselina. Ngawuthatha lo vaselina amaNazaretha, ngawudla ungabusisiwe, ngaphila, ngoba uIsaya wawubusisa. Kusho ukuthi ungathi ngoba uvaselina ungakafika enkosini, mawugula ungawudla, udla uzophila, ngoba wabusiswa uIsaya. Mayibonge inkosi yasephakame. Uma u-attracta ukufa, uzofa wena nje. Buka into uyithande, uzoba nayo. Buka imoto uyithande, uzoba nayo. Isho njalo inkosi. Hamba nawe uye khona lapho kwamoto, ngiyayithanda, ngiyayithanda le moto, ayingene le moto kuwe, awungene lo muzi omuhle kuwe. Muthi ukuvuka ekuseni abantu bayageza baba bahle, wena uthi, "Hayi, ngingigqoke le ngubo yami enhle, ngizogqoke." Usawumoshile usuku lwakho lonke. Ngokugqoka kambi nje ekuseni ngeke uyithole neyodwa ikholi yomsebenzi. Kulokhu kugqoka okugqokile akuhambelani nomsebenzi. Vuka ekuseni uswenke ube muhle usuku lokho luzoba luhle lonke. Uzaze ufonele umlungu ophesheya, ha Mr Shomba basho njalo. Abathi Shembe kimi, bathi Shomba. Ha Mr Shomba, oh Shomba. Yeah, is that Mr Shomba? Yeah, Mr Shomba, Shomba, Shomba. How are you Mr Shomba? Yeah, I'm fine, I'm fine. Yeah, we miss you Mr Shomba. Yeah. How is South Africa? Ah, it's good. Huh? We've got a new president. And Ramaphosa. Oh, hey, ngabe izoshiwo kanjani ngesiZulu le ndaba? Ramaphosa, yeah? Sofundisa somfundisi. NgesiZulu phezulu Ramaphosa. We don't have R, eh? Do you have R in Zulu? ULamaphosa indlu kaLondo. Umongameli omusha uLamaphosa. Uyayi-attracta lento. Kwalolo Ramaphosa ngathi ngihleli naye endlini. Yasho inkosi, wena babekhona umthetho. Wena awuseyena uDeputy President, umongameli kusho inkosi. Wena umongameli, wena ungumongameli. Hawu, shamba shamba shamba. Bathanda ukuthi shamba kimi. Shamba umongameli Waku-attracta. Wakuthola. Manje uma unomona njalo uyavuka ubuka imoto yomuntu uba nomona. Khona umuntu azabe nomona nje nonkosikazi wakhe ukuthi muhle unomona megqoke kahle. Omunye unomona nokuthi indoda yakhe yinhle igqoke kahle useyibuka kabi. Eyi kanti lokho isizobeka imali ozothenga njengami nje. Hayi ngiyagqoka amaNazaretha. Hayi hayi hayi. Awazi ungibona ngigqoka ujini. Ngithi jini. Oh ngiyabona uduku nginempandla. Ngakho bengifaka isigqoko nje. Manje naso siyangisinda. Sibe singisinda. I thank you. Manje uma wena uthi ufuna ukugqoka njengami, hawu kanti uyincane imali yami amabhonasi. Ngesikhathi ngihola ibhonasi mina ngathenga. Nkosikazi hawu ubaba ekhaya unamadanga unawo amadanga ngoba ngithanda ukuba muhle kuze ngilandelwe izinto ezinhle. Manje uma wena unomona uNkulunkulu njalo mayizokubusisa uzothola kukhona umona kuwe angeke ube nalutho. Nale mpandla enginayo khona bayifisayo nje lapha ekhaya. Bayawuhlula igqoko ezimnyama lezi kanti ubaba wayegqoka isigqoko esimnyama ngoba wayefihla impandla ekhanda. Nami ngeke ungibone ngisigqoka nje. Ngishiswa ilanga. Uyena phakama, waba nempandla uyayifuna. Cha. Abadala. Ibona abahleli khona abanye abakithi abahoshembe. Badala kunami. Kodwa hayi akukho nempunga yodwa nje. Lolo lodwa lumhlophe. Mina ngimncane ngimngaka kodwa hayi mangiveze ezami impunga nawe bothi hayi. Ingovu le, ingovu, ingovu, ingovu. Kuhlele obaba nokhokho ngoba lesi sihlala ngizange ngisifune. Ngasizalelwa. Angizange ngiye enkantolo ngithi mina Phakama Shembe ngifuna ukuba inkosi yamaNazaretha cha ngingakazalwa kwase kushiwo ezulwini ukuthi uyeza uphakama wamaNazaretha phakama kuphaka amangeka lenkosi Iphakama Kuphaka Amangekho Lenkosi Azivu Susezo. Zonke izizwe zakithi azise ebuthongweni ngeka mali angiziqambanga kodwa abadala bathi ihuka lomahilela unoqalaza abantu bamlingene ilanga phuma sikhotheni abalothayo liyabahangula. Umuntu wayemuhle yedwa emhlabeni. UMandla akabhekani nakasayitshene velele ubaba ongizalayo wathi uyobuya emva kweminyaka ewu-40 uyobuya emncane mngaka wathi kuyohlubuka amadoda wathi uyoyishaya kanye ikhwela wathi kuyobuya nabahlubukayo kusho uyangaphuma sikothe Asazi-ke mangabe uhlelo hlelo baba uze uphakama wena elokhu eshile ethi hawu uphakama upha amangegama lenkosi Awuzivu usizo wonke izizwe ngithi awuzise ebuthongwe Awungegama lenkosi yebuye yelali ithi inkosi Nkosi yoxolo awusinda Bakabani Awuhuma silahlwa nguwe awusinga Bakabani Awuhuma Awusilahlwangu. Khuluma ngejealousy, khuluma ngomona ukuthi mangabe ucabanga ukuthi uzoba nomona awubi nalutho ngani ngoba wena awuathethanga. Awuzange ubuke imoto uyithande. Buka leya moto uyithande kuzoba ngeyakho. Buka lo muntu ogqoke kahle umfisela okuhle ukuthande kuzoba ngokwakho. Musa ukusola, musa ukuba nomona. Njalo unomona. Unomona ngisho nengane yakho. Iphasile unomona. Nomona nomuntu ohambayo nje ukhulelwe. Unomona ukuthi ukhulelwe uyacasula, uyangicasula ukhuleleleni lo. Unomona nomuntu wayesontweni, unomona nomuntu ogibela itekisi, unomona, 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 akukho kunye. Uzoyaphi? Ngoba amehlo akho ayikho into enhle ayithandayo, awuzoba nalutho. Ngoba ayikho into ayithandayo wena, awuthandi isudi, awuthandi ukugqoka kahle, yonke into oyibonayo u-attracta i-jealousy kuwe, sewuyakhele, wazayizalisa, wayipha iy'ngane zakho, wayipha iy'hlobo zakho, umfowenu noma ehlupheka, noma engenawo, mina ekhaya kucetshiwe kwaShembe. Kodwa obaba babo babuvika baze baphiwe yimi impahla zokugqoka abanalutho kodwa nikhonza kwaShembe. Thengela umuntu oyedwa imoto lo ohlele esihlalweni angaze sakhe noma sikababa saze wangitshela. Phakama! Upha! Amangeka! Nize nimkhuzele ingcwele loNkulunkulu wenu, nimthengele iy'moto, iy'ngane zalesi sibongo yihlupheke. Mhlawumbe waceba mina ngedwa ekhaya. Yimi nje waceba nami sazoceba more. Ukucaba kwami kakupheli. Liyasho igama. Uyazi ngihleke kabi. Khona elisha elithi phakama Ramaphosa. Ehhe. Lisho njalo. Lithi phakama Ramaphosa. Awuzomqeda-ke umuntu okuthiwa uphakama. Usazothenga amabhilidi. Usazokwakha amasonto. Usazokwakha iy'kole. Neminyaka iyamvumela. Mayibongwe inkosi yasePhakama. Neminyaka iyavuma. Mawuna 56 ubheka uphakama ukuthi khaya ngidla kahle futhi ngiyajima. Mayibongwe inkosi yasekuphakameni. So uma ulwa nami kumele wazi ukuthi usenkingeni. Ngiyajima, ngidla kahle, nondibilisi bakhona baningi. Mayibongwe inkosi. Njalo. Kusuka ke namhlanje asiyeke umona, isho njalo inkosi yethu. Umona emzimbeni wakho uyimizwa engenamsebenzi, ngoba uNkulunkulu mayefika kuwe ukuthola wena ungenalutho oluthandayo. Ukuthola unjani oluthandayo? Njengoba silapha sizolanda izibusiso phambi kaNkulunkulu wasekuphakameni. Njengoba silapha nje sizolanda izibusiso, sizozibika kofanele ukuzwa. Ninganciphisike maNazaretha ukubika kwenu, ningamzweli. Ume lapha nje uzolalela iy'nkinga zethu, ukhishwe wobaba nobaba mkhulu, ukhishwe emazulwini, akakhishwa ngabafana, ukhishwe emazulwini ukuba zozwa bese siphendula ngegama elithi inkosi kubusise. Mayibonge inkosi yasekuphakameni. Ngifuna nisho lento engisho. Uma ufika lapha uzohamba nami nesibusiso. Ungene etekisini nesibusiso sakho usifake ephaketheni. Ufike endlini uhlale nesibusiso. Uphinde uze esabatheni ulande awusho ngizoza la enkosini ngihambe nesibusiso. Ngingene etekisini ngihlale nesibusiso nasendlini yami nesibusiso. Ngibuye ngesabatha elizayo ngizolanda ini esinye isibusiso. Inkosi izinibusise. Amen. Amen. Leli lizwi elithi inkosi ikubusise ungaliphikisi. Inkosi ikubusise. Amen. Amen. Ningaphindeke manje nibe ne-jealousy noma ngabe unkosikazi wakho noma ngabe ingane, wonke into oyibonayo ithande, imoto ithande, indlu enhle ithande, konke kuthande. Uzokubona lokho okuthanda kuzokulandela. Mayibonge inkosi yasekuphakameni. Amen. Amen. Ngiyeze ebuhleni nibatshele, ngiyeze ebuhleni kulo July. Abasebuhleni ngiyeze ebuhleni, ngizoqala ebuhleni, suke ebuhleni ngiye ekuphakameni, suke ekuphakameni ngiye ethemba ezinhle. Mangisuka hayi themba ezinhle ngizoya esibusisweni. Balinde bonke ngiyobona amakhosi abo ngiwaphathela izibusiso. Mayibonge inkosi yasekuphakameni. Inkosi ibusise ukuphakama kwenhlangano. Hayi ngeke ngiyabuhleni. Ngikhukhile mfundisi. Yes, sengiphiwa mama imendlela manje. Sithi hayi sengingalapha ngami. Hayi 12 rand ngifuna hayi still water sangempela. Ngola ndephutha kolwane. Yabona mfundisi. Ngifake sami isithombe. Ya ukuthi manje futhi lezulwini sengiphume indlela ukuthi hayi sengingalapha ngami. Ngiyabonga inkosi inibusise.